Nina bakambomboshe omnyama nazi indaba ze1KZNTV nifundele uphilano kaCebekhulu. Sanibonani. Ake sibheke lezo ndaba esithi yizo ezihamba phambili namuhla. Indida Kubulawe IFP Emsinga. Kuzokwakhiwa Esamakhno eMgungundlovu. Kanti seyinkinga ezokuphepha ezikoleni zakuleli. Siyanemukela nibukela indaba ze1KZNTV. Imeya kaMasipala Emsinga maphakathi nelikaMthani umletheni Ndlovu sedluliswa amazi enduduzo emndenini wekhansela lo masipala elidutshule labulawa kwathi uzakwabo wasinda kizolo emini. Ukhansela uSiyanda Magubane beyikhansela kuward 11 udutshula nje bebesendleleni mebheko kwembizi yalo masipala ebanjwa njalo ngoLwesine emawadeni ahlukene alomkhandlu ebikade kebanjwe lenkundleni ezemidlalo egcushaneni kuward 11. uNdlovu uthi babuhlungu ngokudlula emhlabeni kaMagubane. Bengakapheli isikhathi esingakanani iqalile imbizo kuMasipala Emsinga zase ziyazwakala izindaba zokudlula emhlabeni kwekhansela la kuward 11 ukhansela ke uSiyabonga Magubane. uMagubane udutshulwe washone ehamba nozakwabo yena osindile. Badutshulwa amadoda angaziwa bebhekwe kwimbizo kaMasipala waseMsinga ebanjwa njalo ngoLwesine emawadini ahlukene alomkhandlu. Inhloso enkulu kweyale mbizo ukuqwashisa umphakathi ngezinhlekelele, ubugebengu kanye nokunye. Kuphoqele ukuthi amakhansela kaMasipala waseMsinga ahlukane phakathi, amanye ke ahlale emcimbini, amanye ayobheka inhlekelele. Kube nomunye ungesikhathi amakhansela sefika endaweni yesigameko ezobona lapho kuphangalale khona uzakwabo. Ithimbakele 1KZNTV likhulumisane nomeya emva kwembizo wakhalisana kakhulu ke nomndeni. Bezimfundo kakhulu ezehlela umkhandlu nomphakathi waseMsinga kube khona abantu abahlasela ikhansela lezelishone sidlulisa ukudabuka emndenini okwaMagubane nasemndenini weMsinga nakubasebenzi baseMsinga uMasipala lapho kade sisebenza khona nekhansela lethu elishiye ngokukhulu ukuzuma ngenxa yokudutshulwa kwemoto yakhe okuyisimo esibasipasi siseMsinga. Sifisa sengathi nje uNkulunkulu ngabasikelele abambondeke ebhangelinye ngoba into esayithanda ukuthi yenzekele eMsinga. Umeya uphinde wathembisa ukulandela iziphakamiso kanye nezikhalazo ezivele kule mbizo. Ngokusho kaprincipal wesikole kanye nama-social worker abade buya e-police station sikuxoshile ukuthi izinga le-rape liphezulu kakhulu futhi sakuxosha ukuthi ney'ngane seziyesaba ukuhamba ngokumnyama ngendlela ey'hlukumezeka ngakhona. Sakuxosha futhi ukuthi amacala akhona e-police station awalandelela kakhulu agcina futhi kuba ngathi bawashaya indima. Njengoba somkhandlu waseMsinga sizolenza uhlelo lokulandela ukuthi siyenze ukuthi ama-police station lawa aqondene nale ndawo njengoba ukucisha kube njengalokhu okuhlwa kwey'ngane bakhethisha kanjani, singenza kanjani ukuthi lawo malungu omphakathi asiwenzele umngcolo njengalowo begcine beboshwa umphakathi ongale uthi masinemicimbi yomkhandlu okuzokhuluma nomphakathi siphinde sithole futhi ikhophi efana njengalalo. Amaphoyisa KwaZulu-Natal asiqinisekisile lesigameko. Ezindabeni ze1KZNTV nginguSiyabonga kaDuma Emsinga. Uphendule iso lesakhiwo samakhona ahlukene endaweni yakaMncane ngaphansi kwesizwe sakaMpumuza eMgungundlovu maphakathi nelikaMthaniya. Lesi sakhiwo sizohlomnisa abantu abasha ngokufunda imisebenzi yezandla. Ngqongqoshe umnyango wemfundo ephakeme kuleli uDokotela uBlade Nzimande uthe lesakhiwo siyisiqalo sizolokhu sandiswa kancane kancane kuze kube ngelinye lamakolishi okuthuthukisa amakhono. Kuphendulwe iso yilesakhiwo sezamakhono khona la endaweni yakwaMncane eLandscape ngaphansi kwesizwe ke samaMpumuza. Lesi sakhiwo sizoheha ke abantu abasha abavela kuzona zonke ke izindawo ezikhona la endaweni yakwaVulindlela. Kanti ngesikhathi ephendula isoyi ungqongqoshe ke wemfundo ephakeme uDokotela uBlade Nzimande uthe lesi sakhiwo sizokwandisa amathuba emisebenzi siphinde ke sibe isiqalo ke sokuthi le ndawo ibe idolobha elincane. Enye into ke mina ngesami isifiso ukuthi uma sakhe isikhungo esinjenganalesi ngoba sisoba sikhulu lesikhungo noma sisiqala nje siyi-skill center sesingakwazi ukuheha neminye imikhakha yezomnotho engakwazi ukuthi kuzosetshenzwa la ingagcina leyo nto yenza umahluko omkhulu kule ndawo. Ngokwami ngingaqala sengathi sekuvela idolobhanyana elincane. Inkosi yamaMpumuza okuyiyona ke umsusa walendaba uthe ufisa ke ukuthi ke kube khona nezindawo zabantwana ukuthi bahlale eduzane ukuze ke kugwemeke ukuthi zihlale emzini yabantu esondelene nalesakhiwo esizokwakhiwa lana.
Kuyintokozo kimi namhla ukuba ngibe la phambi kwakho ngqongqoshe Mphephethu. Lolu suku lusuku olubalulekile luyingqophamlando esizweni sakwaMpumuza, hayi kwaMpumuza nje kuphela, uvula indlela wonkana, umgungundlovu wonke. Namuhla ngiyabona ukuthi uNkulunkulu uchamele esandleni okanye uchamele esizweni sonke, ngoba into ekade ngangiyifisa nakho manje siyibona iyenzeka, ngoba mase kuzophendulwa isoyi kusho ukuthi umsebenzi uyaqala. Kanti-ke nemeya-ke yomasipala wesifunda uMgungundlovu nayo-ke ithe ijabule ngokuthi-ke le sakhiwo sizokwakhiwa khona la endaweni yakwavula indlela engaphansi-ke kwesifunda uMgungundlovu, ngoba lokho kuchaza ukuthi-ke kuzofuguleka umnotho walesi sifunda. Sijatshuliswa-ke kakhulu la eMgungundlovu makuza uhlelo olunjengalolu, ngoba zikhona iy'nselelo esinazo esibona ukuthi lokhu kungenelela kanje kukahulumeni omkhulu, ikakhulukazi umnyango wezemfundo ephakeme uholwa ungqongqoshe uMphephethu, kuzoletha isixazululo kulezo inkinga. Sinabantu abaningi abangasebenzi, sinabantu abaningi abaphila ebubheni, sinabantu abaningi la kungangeni lutho khona emzini ethize. Lokhu-ke uhlelo njengalolu olulethiwe la lokuthi kube khona ukuthuthukiswa isikhungo sokuthuthukiswa kwamakhono, sisho ukuthi abantu bazothola amakhono bese bethola imisebenzi. Abafisa ukuthi baqashwe bazothola amakhono, bayidalele amathuba, bayezakhele imisebenzi yabo, baqashe abanye abantu abangeke badinga ngisho ukuthi ukuqashwa masebena lamakhono. Ukwakhiwa kwalesi sakhiwo sezamakhono kulindeleke ukuba kuqalwe ngonyaka ozayo ngoJanuwari. Izindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube, ngikwamncane eLandskop eMgungundlovu. Ngqongqoshe umnyango wezemfundo eyisisekelo kulelo enje Motsheha uthulusele udukhalo okusamele ubakele hanju ukuqinisekisa ukuphepha kothisha kanye nabafundi ezikoleni kuleli. Motsheha uthi ngakho bezothathela ke phezulu iziphakamiso ezizophuma engqungqutheleni yenyunyana yothisha kinathu, njengoba bekholela ukuthi ke zingabambela ikhulu iqhaza ezinkingeni ezibhekene nezikole zakuleli. Motsheha usho kanje nekhuluma neziko lezindaba ngemuva koba ke ingxenye lenqungquthelo bongezinsuku ezintathu yokubungaza iminyaka eli104 lenyunyana yasungulwa kanye nokukhetha kubuholi obusha. Loyo obebambe njengomengameli wenyunyana yothisha inathu kuleli uSibusiso Malinga useqokwe kwesokuba umengameli wayo ngokusemthethweni. Lokhu kulandela ingqungquthela yensuku ezintathu yalenyunyana ebibanjelwe eThekwini, kanti ivalwe ungqongqoshe womnyango wemfundo eyisisekelo kuleli enje Motsheha, nalapho ke eveze ukukhathazeka ngengqalazinda engenele noma ke engekho esimeni esigculisayo nokuze ke kuholele ekuminyaneni kwabafundi emaklasini kugqilaze uthisha. Uphinde ke wazokalisa ukukhathazeka ngezigameko zodlame ezidlalubi ezikoleni kuleli. I think the isimo sokungajabuli or uncertainty in the country icreate nje umoya ongamuhlanga, so akusinkinga seKZN kuphela. Yonke indawo uthola ukuthi for instance kusasa ngiyobe ngiyi-emigrant dealing with youth criminality, drug abuse, but also just nje ukuhlangahlangana, so akusinto yaseKZN yodwa. So what we've decided as a sector ukuthi si-analyze nationally, try to understand but sisebenze nemiphakathi. I mean, for instance kusasa ngizohlangana namakhansela wonke yale ndawo engiyakuyo, i-SAPC, South African Police, i-Social Development, but nama-NGO akwindawo ukuthi sibambisane, because ezinye izinkinga esibhekene nazo inkinga ezikude nathi. Uyothola ukuthi abantu ngibane bashisa ezikolweni, khona umuntu obulewe bashisa ezikolweni, so sicabanga ukuthi i-problem esingayisolta siwumphakathi hayi siyi-sector thina. Kuzokhumbuleka ukuthi uMalinga ubambe lesi sikhundla ngemuva kokudlula emhlabeni kuka-Alan Thompson, kanti kuningi okudingidwe kule ngqungquthela kubalwa nesimo sezeyimali, kwazise othisha bakhala ngemiholo engabagculisi, ukuncishiselwa imali enuka izikole nokunye okuningi. uMalinga uvezeke ukuthi kabakwamukeli okubekwe iloyo ongungqongqoshe wezisebenzi kahulumeni kuleli uThula Sincisi obeyingxenye yengqungquthela
osukwini lwayizolo. Ukhale ngokuthi ikakhulukazi uma kusho ukuthi revenue ye country ingahambi kahle kuba bukhona ukuthi namahola ngenyuka, but we do not take that ngoba thina njenge National Teachers Union sikholelwa kakhulu ukuthi abasebenzi bakahulumeni abakhokhelwe ngendlela efanele ukuze bakwazi ukwenza umsebenzi wabo ngendlela efanele, bakwazi futhi nokunxenxa ikakhulukazi abasebancane ukuthi bajoyine especially i-profession ye-education. Uma lokho kungenzeki siba nenkinga enkulu. Akwazile umama nje futhi ukukhuluma yiko lokho ukuthi kufanele phela i-profession ihambe nezinto sokunazo. Kungenzeki ufice ukuthi umuntu ongazanga esikoleni who is not a professional abe nezinto anazo wena ohlulekayo ngazo. uMalinga uzokwesekelwa uMandla Mabuza kanti uthi ke bazoqhubeka nokulola inkinga ezenza ukufunda nokufundisa kungaqhubeki. Namanje i-budget cut isilimaza kakhulu ngoba abakakwazi ukulungisa i-infrastructure ekoleni. Ama-class awakhiwe, i-focus ye-department ibivele iyokwakha isikole esodwa esidula kakhulu bese ibiza intatheli njengani bese nithi bayasebenza, kodwa izikole ofica ukuthi bayifica zikhona njengamanje ziphelile. Ezinye uthola ukuthi zaba nenkinga yesithotho ngaleso sikhathi esafika ngazo ayikalungiswa. Uma ubheka ukugcwala emaklasini sisenenkinga efanayo akaze ku-improve. Uyakhumbula ngesikhathi se-COVID-19 ukuthi kwenzakaleni. I-COVID-19 isimboli izinqa njengomnyango wezemfundo ukuthi uma sekufanele kubhekwe i-social distancing saphoqeleka ukuthi izingane zifunde ngokushintshana. Othisha ezikoleni namanje abekho. Uma sikhuluma ngothisha laba ekufanele basubstitute abaqashwa futhi ngesikhathi nako kune direct impact ku-education. Ziningi izinto esisazolwa nazo, ezinye abahola abaphambili abalwe nazo kwangenzeka sizoqhubeka khona lapho. Eyindabeni ze-1KZNTV kube kuntombi khona Mvubu ngesethekwini. Amaqembu ahlukene ezombusazwe asayindeke isivumelwane noma isibophezelo sokusebenzisana ukuthi kangeke kube kunongabekezelana kwamaqembu ezepolitiki njengoba kulindele ukuthi kube nokhetho lokuchibiyela ngaphansi ka-Ward 12 eMadlankala kumasipala omhlathuze enyakatho nelikaMthaniya ngesonto elizayo ngomhla zili-14 kuMandulo. Lolu khetho lokuchibiyela luza ngemuva kokwesulwa kobe ikhansela le-ANC kule wadi. Obhekelele ekhomishana esifundeni King Cetshwayo uThule Dlamini uthi lokhu kuzibophezela kwamaqembu kwenzela ukuqinisekisa ukuthi azibi khona indawo ezithathwa ngokuthi alubhadwa kuzona futhi amaqembu azotholakala enza lokho azothathelwa inyathelo zomthetho eyinqala. Lubhekwe ngabomvuke ukhetho lokuchibiyela ku-Ward 12 eMadlankala ngaphandle kwelokishi lasesikhaleni oluzokuba mhla ziyi-14 kuMandulo ngesonto elizayo. Lolu khetho luza ngemuva kokuthi kube ikhansela le-ANC kule wadi esulileke ukuba yikhansela. Maneke amaqembu angenele umjaho lesisikhundla okuyi-ANC, i-IFP, i-EFF kanye ne-CCU. Lamaqembu ke ayisayine isivumelwano sokusebenzisana. Njengo-IEC besimeme amaqembu ezopolitiki angenele ukhetho ku-Ward 12 i-by-election esizoba nayo ngomhla ka-13 nangomhla ka-14 kuSeptember. Inhloso yethu ngokumamema kanjena ukuthi bezoyibophezela ukuthi bazoba nokuthula noma ukhetho lwethu kuzoba ukhetho olunokuthula, bazosebenzisana ngokubambisana, angeke sibe nawo ama-no-go areas, kuzoba ne-peace nje ne-tolerance, ne-environment yethu izobe i-conducive to free and fair election. Iqembu lizotholakala lingahambisani ke nemithetho e-IEC futhi ke elizoba noma elizokwenza okungavumelekile lizothathela ke izinyathelo zomthetho. Sisebenzisana kakhulu no-SAPS ukuthi kube yibo abasibophela bonke abantu abagila imikhuba ngelanga lokhetho. So ke siyathemba ukuthi wonke umuntu uzosebenza ngokuyimisela nangokuziphatha kahle, singabi nazo izinkinga mhlawumbe zokulwa noma zokuxabana during the election. Lamaqembu angeneleke ukhetho athembiseke kakhulu ke emphakathini waseMadlankala ukuthi ke azoletha intuthuko. Iqembu le-IFP bathembisa umphakathi wase-Ward 12 ukuthi ngoba sinenkinga zamanzi phambilini ubulwade bukhona buphethe bungakwazi ukunakela umphakathi. Thina siqembu le-IFP since sithathe ngonyaka odlule ngoNovember sisebenza kanzima ukulwela umphakathi ukuthi uthole amanzi wonke ngoba bekuneyindawo lapha ngakojiyane ezantsi ngala eCuphu amanzi kuneminyaka u3 amanzi engabibikho engekho empompeni. So thina ngoba singenile nje singenele kuzolungisa inkinga zabantu. Njenge-EFF asiwenza ama-promises but we make commitments.
So we commit ourselves ukuthi so iziqinisekiso sokuthi indawo yaseMadlankala siyazi indawo yabantu inaba ulusho oluningi lufundile kodwa sisebenza ihlele emakhaya. So lukhona uhlelo lama NPO nama NGO esifisa ukuthi introduce elizolekelela ukuthi lentsha lehlele emakhaya edinga ukuthi acquire experience ikhonsensence lelo thuba lelo ukuthi ithole experience. Even nabo gogo labahlele emakhaya nomama abangasakwazi ukusebenza ngoba seya 35 abasafuna ukuqasha sibakhandela ama co-ops abanama skills lawo ukuthunga yonke into ekanjalo siyafisa bale even abadobi siyafisa ukusebenzisana nabo ukuze bekwazi ukuyiphilisa. Hloso nqange yami ukuthi sishintshe impilo zabantu ikakhulukazi laba abahluphekayo ilaba abangenazi izindlu sesifakile ezu22 sisemalungiselelweni ukuthi sifake ezu122 inkinga yamanzi senze temporary solution okungamabhoholo esiwafaka HVD bese kuba ukuthi laba fethu abayeka esikoleni bangakwazi ukuthi baqhubekele phambili sibasize ukuthi bathuthuke ngokwamakhono sivule namathuba emisebenzi ngoba sonke sazi ukuthi amathuba omsebenzi wona ashintshe impilo zabantu. Lezi izindaba z1KZNTV mina nginguSamkeliso Nqulunga ngibika ngiseMadlankala esikhaleni. Ake siye etolo siyabuya futhi mbukele nezinye zendaba zethu. Asibonge kunina bendloveni amandla siphinde sinamukele nisabukele indaba ze1KZNTV nazo kwezona esithi ngezihamba phambili namuhla. Indida Kubulawe IFP Emsinga. Kuzokwakhiwa Esamakhno eMgungundlovu. Kanti sayinkinga ezokuphepha ezikoleni zakuleli. Ubuholi bophiko lentsha le-ANC KwaZulu-Natal sebezothi ubulinde isinqumo sobuholi bukazwelonke malungana neyinkinga ngobuholi balolu phiko kwisifunda seTheku. Enyangeni embili kezedlule kwahlala inkonfa embili eThekwini okugcina kwenza kungacaci ukuthi ibupho obusemthethweni ubuholi njengoba kuvela ukuthi ukuhlehla kwenkonfa yesifundazwe kungenye yezinto ebenomthelelo omkhulu ngoba bekuzophazamisa imigomo yokuhlala kwenkonfa zeqembu. Ungacaci kobuholi be-ANC Youth League kwisifunda iTheku yikona okuthiwa kube imbangela yokuthi kuhlehle ingqungquthela yokukhetha ubuholi be-ANC Youth League kwisifundazwe iKwaZulu-Natal. Lokhu kuqame kwisithangamisa bezindaba njengoba kule mpelasonto bekulindeleke ukuthi le ngqungquthela yokukhetha ubuholi obusha ihlale. Kunama-issues ekusafanele kudilwe nawo ekakhulukazi ama-issues athinta into yaseThekwini ngoba uzokhumbula ukuthi eThekwini kwahlala ingqungquthela ezimbili zakhetha ubuholi obubili. So ubunabantu noma ubunamaqembu abezibiza ngama RECs. In fact isigungu esiphezulu isamari yaso ithi ayikho ingqungquthela eThekwini ebevalid. Kusho ukuthi iTheku alinayo ileadership. Ephendula umbuzo bezindaba uNomvalo mayelana namalungiselelo enkonfa yobuholi bukazwelonke kulindeleke ukuthi bengoDisemba uthi bazimisela ukuthi kubantu abasephulweni ephezulu kuba abantu abazobabasha abanesipiliyoni baphinde futhi bakukhuthalele ukuvuselela nokugqugquzela ukuthi ku-ANC ayisebenzele imiphakathi kube nobumbano. People who are above the age of 65 years or 60 years, they should think for themselves. They are old enough, they should be playing with their grandchildren at home and allow the new generation to take over. The ANC is having these many problems today because of rigid old people who do not want to relinquish power. Those people have amassed enough packages for themselves to retire from politics and stay at home and play with their grandchildren. Kuleli sonto kube nezigameko eziningi ezenzeke esikoleni njengoba kwesinye sezikole ePietermaritzburg kube nomfundi oshise imoto kathisha ngoba nakhe emphuca umakhalekhukhwini wakhe. Waphinde kwesinye sezikole eVerelem kwaba khona umfundi ozibulalayo kuyinsolo eyiveza ukuthi ubekade ekhunyuliswa isiqhoko. uNomvalo uthi kubuholi abazobukhetha bafisa ukuthi bebe nezinhlelo ezizoya ngqo esikoleni ukulwisana nazo zonke isihlava esibhekene nezikole. The issue of violence in school is an issue that should be attended to by the branch leaderships because in those schools there are BECs of the ANC Youth League. That's why we always encourage BECs of the ANC, of the Youth League, to occupy every relevant structure in their wards. They must be in the SGBs. They must lead the CPFs. They must be where the people are so that they can get to understand
problems that are facing young people in different sectors of society. Lobuholi uthi ubuzolinda ubuholi bukazwelonke okuyibona okuzocacisa ukuthi kuphi okuzokwenzeka mayelana nobuholi be-ANC Youth League eThekwini. Ngutebogo Sibisi, ngibika ngiseThekwini. Inkosi yesizwe sakwaMadlebe empangeni enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal inkosi uZenzo Zungu uthi ukuqokwa kaNdunankulu omusha lesizwe kubheke ukuthi ke asebenzisane nezinduna kokulwisana nobugebengu obudlangile obuhlanganiswa nobuntshontshwa kwemfuyo. Ekhuluma ke neziko lezindaba uZungu ngenkathi ke kuqhubeka umcimbi wokugcotshwa kaNdunankulu uveza ukuthi uyaqonda ukuthi inkulu yenselela azobhekana nayo njengoba kunehlave esibi sokubulawa kwabesifazane kanye nezingane. Isizwe sakwaMadlebe singezinye zezindawo ezihlaselwe ubugebengu obuhlanganisa nobuntshontshwa kwemfuyo. Inkosi yalesizwe uZenzo Zungu uveze ukuthi uyathemba ukuthi uNdunankulu omusha uzokwazi ukusebenzisana nomphakathi kulwisane nezinkinga. Kanti uZungu uphinde waveza ukuthi uyaqonda ukuthi lelizwe libhekene nesihlave esibi sokubulawa kwabesifazane kanjalo nezingane. Njengamanje ubhekene neyinkinga eziningi ngoba isikhathi namhlanje asisalungile. Ngoba abantu njengamanje sebeyazenzela badlwengula abasifazane, badlwengula izingane, abanye badlwengula izingane zabo. Abanye banobugebengu bokubemfuyo. Kukhona yonke inhlobo futhi thina ke siseduze kwempangeni. Njengamanje wonke umuntu ongishoganga edolobheni kodwa indawo yokubaleka yiyo le. Vela balekelela ngisho ungewuyo wakhona. Ilezo sikhathi esimbi kakhulu nasezindlweni zonke. Njengamanje njengoba ngembeka njengamanje ngimbekela ukuthi akwazi ukuphatha kahle isizwe aphatha kahle induna abe noxolo nakubo bonke abantu. uNdunankulu omusha obekiwe uWilfred Zungu nobe induna yesigodi saseMatshana uveza ukuthi uyathemba ukuthi kuzoba nokusebenzisana okuhle phakathi kwakhe kanye nezinduna nokuzokwenza umsebenzi wakhe ube lula. Kanti lo Ndunankulu uphinde wazwakalisa ukuphatheka kabi ngokubulawa kwamakhosi kanye nezinduna. Kuyisikhundla khona esinzima noma kuneyinselelo ngizobhekana nazo kodwa ngiyazi ukuthi kuneyinduna ezindala ezifikile besikhona sifika thina emkhandlweni zasemukela. Angiboni ukuthi uzoba inkinga ngoba ngizobe ngiseduze kakhulu nenkosi yesizwe. Lokho nje kusiphatha kabi ukubulawa kwamakhosi kanye nezinduna. Kodwa siyethemba ukuthi yonke into idalwa uNkulunkulu ngoba nababulala izinduna namakhosi kasibazi ukuthi ngobani. Kodwa nje siyazi ukuthi ngelinye ilanga uNkulunkulu uyosiphephisa kulezi inkinga esikuzona. Umphakathi wakhele isizwe sakwaMadlebe buphume ngobuningi bawo okuzothamela lo mcimbi. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uThabani Maphumulo eMatshana. uNdunankulu kaZulu inkosi uMango uSuthu Buthelezi usedlulisa amazi enduduzo ngokukhothama kwendlovukazi yamangisi ebiseneminyaka engama-96 96 uQueen Elizabeth II eguqe izolo ngokuthula esigodlweni saseBuckingham eNgilandi. On behalf of His Majesty King Misuzulu kaZwelithini and the Zulu royal family, as well on my own behalf as traditional Prime Minister of the Zulu monarch and nation, I extend our deepest condolences to the House of Windsor in this tragic hour as we mourn the passing of Her Majesty Queen Elizabeth II. Our prayers are with the royal family and with Prime Minister Liz Truss as she leads a nation in mourning. May God comfort the people of the United Kingdom and all those around the world who felt such great esteem, affection for Her Majesty the Queen. My personal condolences are with His Royal Highness, the Prince of Wales, with whom I've shared a treasured friendship over many years. I've been honored to be hosted by His Royal Highness and Her Highness the Duchess of Cornwall, and to have hosted them in Ulundi. I've always admired his very principled approach to his duties and his people. This was no doubt instilled in him by his beloved mother, who gave her entire life to the service of her nation. Ake siphinde futhi sithi shelele ezitolo siyabuya futhi mbukele nezinye izindaba zethu.
Asibonge siphinde sinamukele nebesilo nisabukela indaba ze1KZNTV nazo kuyizona esithi ngezihamba phambili namuhla. Indida Kubulawe IFP Emsinga. Kuzokwakhiwa Esamakhno eMgungundlovu. Kanti sayinkinga ezokuphepha ezikoleni zakuleli. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli bizo 17.30 kuyidola laseMelika bengu 20.11 kupondo waseBrithani libe ngo 17.46 kwi-euro yase-Europe intengo yegolide yona ime $1,726.42 ounce uthe kawelo ongahluziwe yona ube ngo $89.15 umphongolo. Nina bakamkhumbi kudluka sibone amakumgedlela ziyaguqa besiyiphaka namuhla kamzimba umntwana nethimba lonke le indaba sithi khumu.